Metro FM Music Awards 2026 Best Maskandi nominees. Vote for your favorite. Hashtag MMA26 Metro FM Music Awards 2026. Hashtag Music Excellence. Sanibonani, ngingalelela into fasuthi TV la sibheka umsebenzi omusha ufike neMetro FM. Siyakhumbula ukuthi ke last year kwaba ke neindaba zokuthi sekuzoba necategory entsha lapha ke kuma Metro FM Awards. Njengoba nazi ukuthi ama Metro FM Awards asesikhathi eside ekhona endimeni. Ngabo 2012 ayisekhona already if ngicabanga. So bacabangile ngokubuka izinto ngandlela ezenzeka khona ukuthi sekumele beconsider indaba yoku-eda umculo ofana nomaskandi since kukhuphuke kakhulu ke lapha ke online, right? Sizobheka ukuthi le category ke ihamba kanjani. Ithi le category best maskandi abantu abala sibala ngoMafikizolo ngengoma ethu zoncongonyoka, umzukulu featuring intombi yaSolundi, ubuGhosti bami, uSiyantuli, amaphiko, kuba ubani uSminoff enze inxumalo sajola kamnandi, kuba uKhuzani Mr Bongos ngengoma yakhe ethi umanikinikani. Njengoba bezovota bayafisa ukuthi bazovota kanjani lapha ke udayela ubani ustar 120 star 45787 hash ama SMS abiza ke ama 150 noma ke mawufuna ukungena for more information ungene ku website yakhona ethi ke www.metrofmmusicawards.co.za. Imbandela nemigomo ke iya apply lapho iyalandela. Yilokho engifuna ukuthi ke ngikusho njengamanje. Kodwa ke mase ngi-eda nje cha abantu abala abantu vele enazi ukuthi basebenze kanjani ke last year. Mafikizolo ingoma yakhe ngiyazi yashaya unyaka ekhosini yenze nje imangaliso. Ubani umzukulu ingoma yakhe ngicine isidlulile ko 8 million if I'm not mistaken, 8 to 10 million lapha ku YouTube ilapho. Ngiyakwazi ke lokho. USiyantuli angakabhekeki kakhulu kodwa ke bayamazi abantu ke abalandelayo music ke. Angazi noma usiyayi lokho ngicabanga yona kwiNkabi Records. Alright. uSminoff nozinxuma nakhumbula ingoma yabo lapho ngo-April iza kanjani. Ne-promo yakhona yayinhle ngendlela esimangalisa. Khuzani mfowethu ingoma yakhe ethumanikana ne-album isihloko sakhona isithini inhlanhla iza nebhadi ke. Bonke labantu ibona ke abahlonziwe ke yavotwa ke la bafowethu ngenza kwethu icategory le ukusazobukakala ukuthi isebenza kanjani. If imukeleka kahle uma abantu benza iqiniso bevota uzoconsider uMetro FM ukuthi maybe le category sizoyinika eminyaka emingaka sibone ukuthi iyasebenza yini. Kuzoba kuthina njengabantu abathanda umculo wesintu especially umculo ke kamaskandi ukuthi siyakulwela yini lokuthi ihlale ke ilapha yana. Angazi noma ama category yavotwa yini njengala kodwa lapha ke kuzokhuluma ke ivote lakho akukho ukuthi kuzokwenzelela or kanjani kukwena. Anyone can win kule category. Ilokho abantu kumele bekwazi. Lokho ilokho ngifuna ukuveza njengamanje ke khona la into fast TV sizodibana ngokusake isale kahle.